isibonakala isidalwa. Hayibo seyisenqinqi. Yebo mamthu. Imali gala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphinda phindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. Saba senkosi ngigicabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphela njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga usimanje ngusisi manje halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sisibonana Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu komprofeti. halala mpumelelo halala Ngabafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakathe emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Bookie 1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabiza. Iminyaka eminingi bengihlushwa isifuba kodwa ngenkonzo yangesonto kwavele kwaphuma igwebu elikhulu ngilesontweni angisacinani ngiright akusena lutho manje ungazange uphuzele kwakuyisiphi lesi sikhathi okwaphuma ngaso leli igwebu ngesikhathi umprofeti ebhizi la phambili noma kwakuyini ngesikhathi ubaba yethi asikhuleke kakhulu sicele ethunyweni ukuthi zisisize laphuma ke ngilesontweni wenza konke Iqiniso lempilo iyambopha umuntu impilo imbophe enganyakazi lutho zonke izinto zakhe zihlangane azaqaqwe ukuze kulunge mbukelo wami. Kunabantu mbukelo wami abavala idlozi kade kunentwaso ethize ekhaya bafundisa idlozi umkhubo omubi ukuthi izinto ziyavalwa la ekhaya. Nalo ke mbukelo wami seliyabavala. Abanye bakholwa babengazi ngempela baye esontweni bafike balithuka idlozi bathi amadimoni sebeyazama akukho lutho okulungayo mbukelo wami. Yibona abavala idlozi iqala. Abanye yathi ingane ina 5 years yehlelwa intwaso kanti iyalungiselelwa ukuthi mayisina 30 leli khehle livuswa kuyona elintwaso likwazi kuyisiza. Akuyena wonke umuntu othwasa ngoba azoba isangoma elapha abantu. Kukhona umuntu othwasa kanti kuvuswa impande ekhaya. Kube nomuntu othwasayo kanti kuvuswa umcebo wasekhaya. Angazi ukuthi yini le enayivala mbukelo wami. Ngithemba niqeda ukuyivala nedlozi lase liyavaleka mbukelo wami. Aniphindanga nasizakala. Phela iqiniso lempilo into zethu zisegazini lamathonga akithi lisegazini wabantu bakithi abangasekho mbukelo wami. Okuyibona esavela kubona ngesikhathi sivela kubona khona babe siphathise khona kodwa ngoba udedengu bempilo asisakwazi ukwemukela lokho mbukelo wami. Lalela ke mbukelo wami uma ngikhuluma kanje ngizokuthulela impande entsha ceke abaqaqi mbukelo wami njoba wazi ngidabula amazwe ngahamba ngiyokhuleka ngiye emazweni aphesheya ngabuya mbukelo wami ngahlanganisa lempande ngayitesta ngiyabona ukuthi iyasebenza mbukelo wami izokugilela imanga. Lalela ke mbukelo wami lempande yabaqaqi ngizoqaqa umuntu oboshwe idlozi ngizoqaqa umuntu owaboshwa ngamagama ngizoqaqa umuntu oboshwe ngomuthi ikhubalo mbukelo wami ngizomnika abaqaqi ngihlanganisile mbukelo wami ngithakile ngifuna usizakale kulonyaka. Lalela ngiyabheja lonyaka unyaka wakho wokuphumelela. Nazi indawo la ngiqala khona ngabaqaqi. Abantu bokuqala abanenhlanhla abase Kempton Park Civic Center eGoli mbukelo wami lapha eGruleni. Kuyobe mbukelo wami kumhla ka7 kuFebruary mbukelo wami. Uphatha umnikelo ka250 nje kuphela mbukelo wami. Ngizokunikeza impande yakho abaqaqi. Kuqaqeke izinto zakho ufane nabantu bonke. Siyoqala ekseni ngo10 kanti ngo8 i1-on-1 iyaqala mbukelo wami. Ungakhohlwa umhla ka7
kuFebruary kuyobe kuumgqibelo abaqaqi ozobathatha ngunika bona mbukeli wami. October inyanga u2 plate stove wena yebo usondela ngasestofini. yebo The next thing ngibona umlilo. yebo Uyangizwa baba? yebo ngasha impela Ubona umlilo yebo uyasha yebo but usha kakhulu ngaseblokweni. yebo Uyangizwa baba? ngasha khona impela Washa khona eblokweni. wonke Yes. Uyasha ngasemlilweni, usemlilweni la istove lesi 2 plate. Yeah. Kodwa uyasha. Yeah. Uzama ukuyicima awucishi. yebo October kodwa inyanga. ngasha impela yebo Washa ngayiphi inyanga? October October. yebo Mhla ka-8 kuyobe kuyisonto, mhla ka-8 February ngise-Maritzburg siqale ekseni ngo-10 enumber 285 ku-Backstreet ekhaya lomprofethi uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ungiphathela umnikelo ka-R200 eMaritzburg imbukeli wami. Ngicela-ke mbukeli wami wenze nje, ngicela wenze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu ofuna aphumelele nofuna phase nofuna alungelwe izinto akazolanda abaqaqi. Mhla ka-8 February Peter Maritzburg enumber 285 ku-Backstreet imbukeli wami. Mayesikweletu. Hey. Phuma. Phum. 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 Phuma. Phum. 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 Ukubuya kwami emanzini olwandle ngiyabonga kakhulu komprofethi ungenzele enye into ekade ngingayicamangi. Emasontweni adlule kade ngisanda ukubuya le elwandle. Kwathi kulosine kwangena imali ku Standard Bank angisawusebenzisi. Kodwa yangena imali engango 5800. Hayi maki. Leli bank awusalisebenzisi. Kwazi ongena galakada 5800 ivelaphi lelitshe lemali. Angiyazi ukuthi ayivelaphi yangena ngathi ayibonga ngiyabona noma kubona ngayibhekisise yangithi intombazana emsebenzini wathini ngathi ayibonga ngibona le mali hayibo wababaza ikhadi ayilokho zangisayisebenzisi nekhadi selalahleka iID anginayo yalahleka nayo kodwa sengizile kuthe mbama yangena imessage ukuthi angolanda iID kwathi ngolosibili lolo dlulu ngama ngalanda iID Imaki uyahlola wena. Nanti ikhadi awusalisebenzisi leli khadi la ka Standard Bank, le account ya ka Standard Bank, ikhadi awunalo, iID awunayo nayo uyilahlile. Mangena le mali awazi uzoyikhipha kanjani lapha ebank. Usathi ulindele ukuthi phela wawulahla iID kumane ngene imessage intambama ngalo lelo langa ithi wozolanda iID yakhe Home Affairs isi ready. Kwenzekeni? Ake ngahamba ke ngolosibili ngokulanda iID ngangena ebank ngayikhipha same time ngabuya ngeza nayo la kubaba ngazobonga. Hayi wena shaya izandla kakhulu bakethu. Ebanki abakubuza ukuthi enene kade walahla kunini leli khadi lingasebenzi kwase kuyisikhathi esinganani? Ayisesidala ngashintsha ngo2021 ngisebenzisa uCapitec. Hayibo. Wenze njani umprofeti kahleni bakwethu? Usho ukuthi lama account esinawo nje asihlale nawo singathuka ukuthi idli. Hayi sathuka ukuthi wehle. Ayishaya izandla wenza konke. Mhla ka-13 ngiyogeza bonke abantwana, ngithatha abantwana ngiya nabo emanzini imbukelo wami ngiyobahlambulula. Abantu abaningi izingane zabo baqala ukuyilungisa unyaka usuvela usuqalile, ingakho izinto ingalungi. Ngicela ukuthatha le ngane yakho ngiyowasha amabhadi ngiwashe nobuthakathi bonke obebufakwa abantu ngoDisemba. Le ngane imbukelo wami ngiyidinga ngomhla ka-13 kuyobe kuFebruary ebusuku ngolwesihlanu imbukelo wami la ngizothatha zonke izingane ngiyoyigeza. Bayazi ke ngingageza izingane zabo zaphumelela zaphasa ngodistinction kwaba kuhle kwaba nje ya bajabula abantu. Ngiyogeza imimoya enamathele ebantwaneni, umntwana ohluphayo, umntwana ongaphasi, umntwana ongalungelwa izinto nomntwana umfiselo okuhle. Ngicela umlethe imbukelo wami bese ngiphathela umnikelo ka250 imbukelo wami la ngibathatha khona ebusuku ngiye nabo emanzini ngiyobahlambulula ngigeza idalwa zabo ngigeza inhlanhla yabo. Ngomhla ka14 kuFebruary kuyobe kumgqibelo ke imbukelo wami la ngithatha omama nakhona ebusuku wonke umuntu wesifazane, umama, usisi, ubani, uanti, ubani naye ngiyamthatha imbukelo wami
ngiyomisa emfuleni umhla ka14 kuFebruary ngo6 bebe sebefikile abantu ntambama bese ngiyabathatha nakhona mbukelo wami uyophatha umnikelo ka 250 rand imbukelo wami. Alright. Ya ngiright ba. Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Ngiyabonga ba. Ngiyabonga ba. Ngiyabonga baba kakhulu. Kakhulu ba. Ithi ngikuprovela ukuthi angikujabulisi because I'm a prophet. Kunjalo ba. Ebusuku unamaphupho ucosha imali. Amen ba. Kodwa abanye abantu bengayiboni. Yebo ba. Amen. Kunjalo baba. Ngiphinde ngikuprovele futhi. Yebo ba. Namhlanje uye egarage Yebo. la ka Total wafika wathenga airtime ka 12 rand. Yebo ba. Kunjalo. Amen. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Uthi lo khuluma nami le mali bebekhombisa yona. Yebo ba. Imali eyafihlwa abathakathi kudala. Dala. Amen baba. Bayifihlela Amen. umndeni wakho. Amen baba. Bahamba emhlabeni bonke abakini bengayibonanga. Amen. And wena ngesikhathi uphuphu uyicosha bekunabantu. Amen. Kodwa Abaningi. bengayiboni. Amen baba. Ibona Kunjalo. wena kuphela. Kunjalo baba. Ngifaka isipiti Amen. masheshe. Umhla ka20 kuFebruary kuyobe kungulwesihlanu eStenga kwaDukuza Town Hall. Ngiphathela umnikelo ka200 rand uzolanda abaqaqi bakho izinto zakho bese ziyaqaqeka. Umhla ka21 imbukelo wami eNewcastle eMadadeni Hall. Ngifikile nakhona kuyobe ku10 ekseni ngomgqibelo. Naba abaqaqi kuzoqaqwa izinto zakho mbukelo wami. Umhla ka27 imbukelo wami kuyobe kungulwesihlanu eBergville eKhethani eWinterton. Ngizobe ngikhona eWinterton ngiphethe impande yakho abaqaqi nakhona mbukelo wami ngiphathela umnikelo ka200 rand kuphela. Sabela uyabizwa. Hayi mama Luthuli ke nalo kudaba ubaba ngenzele lona ke oluhle kakhulu. Ngesikhathi ngizile bengizele mina. Ngifike ngilibika udaba lami ngichaze ubaba bese avela abuza ukuthi uphi umkhwenyana wakho. Ngithi mina ukhona baba. Athi wenzani ngithi mina ayuhlela kasebenzi. Besathi okay. Kulezi insebenze engizokunikeza zona. Ngicela ukuthi ufike uzisebenzise naye. Nangempela ngithi mangifika endlini ngimchazela ukuthi hayi ubaba ngithe mangimbikela kanje wabuza wena. So ngicela ukuthi lezi insebenzo sizisebenzise sobabili. Nangempela sazisebenzisa mama Luthuli. Sahamba saya olwandle. Naso olwandle ngafike ngacela kakhulu mama Luthuli. Kwenzeke isimangaliso. Sathi sihleli nje kwafika umfana omakhelwane. Wathi kunobaba kade fona, uthi kade fona efonini yakhe esho kumkhwenyana wami. Akakutholi useze wafonela mina. Lo baba kade ayesekhuluma naye ngendaba yomsebenzi ethi hayi izikhala zikho. Bese axhumane naye abafonelana athi ngicela ukuthi uphuthume kusasa uphathe zonke izinto zakho uye office. Mefika lapho wafike wangabuza imibuzo eminingi uthi wafike wasayiniswa amaphepha amaningi. Uthi okunye engakwazi etshelwa uyena lo omnikeza amaphepha ukuthi bhala ukuthi la. Emva kwalokho esesayinile kwathiwa kalinde isonto elilodwa uzobizwa. Mama Luthuli into eyenzekile kuthiwe lapha uyophuma ngempesheni. Wathola upermanent kanjalo. Wathola upermanent mama Luthuli kanjalo. Ngokuthi nje ngize kubaba kuyononwani sasebenzisa insebenzo. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Ithi inkosi bongwa ngami manje. We mama ubani wakwaBhengu? Mana ke ma ubani wakwamshengu? Wena wakwamshengu. Ushadele kaMshengu ne? Yebo. But kune problem uyena wakho uyaphuza kakhulu Hey kakhulu. Uyaphuza ne?
but iproblem indala kunentombazane yakamakhelwane wakho eke yathandana nomyeni wakho yebo ngazi ngasizwa bamdlisa umyeni wakho yebo Nkosi. angazi mama mangilocate ngibona over 30 years nihleli ndawonye Awu ngempela ngempela but impilo namanje uzama ukwakho one room awakheke yebo ngiyathandaza bonke abavala wena yebo Nkosi ngiyabonga bonke abavala wena yebo baba ngithi namhlanje makuvuleke yebo baba ngiyabonga Mbukeli wami njalo maqala unyaka siye sibe nenqunquthela enkulu yabantu besifazane la sihlala khona sidinga izinto sakho somabhizinisi besifazane sithuthukisa abantu besifazane sibenze bebe namandla bephumelele bazimele mbukeli wami ngoba kubalekile ukuthi umuntu nomuntu ame ngesipho umdali amphasona le conference siyihlehlisile kulokho mbukeli wami sizoba nayo mhla ka28 kuFebruary mbukeli wami kuyobe kumgqibelo la ngiphathela khona umnikelo ka200 nje kuphela mbukeli wami ngizokhulekela wonke umuntu wesifazane ngivula amathuba emisebenzi ngivula inhlanhla ngivula isibusiso kanjalo nomcebo ungene kubantu besifazane siyobe siswenkile ke mbukeli wami sobe sine guest speaker yethu usisi uzimiphi biyela uzimdola osebenza kuKhozi FM sabela ke mbukeli wami uyabizwa abayi3 abazoxoshwa emsebenzini wakho Yesu labantu abayi3 bebehlela itulo lokuphuma kwakhe emsebenzini Yebo baba. uyangizwa Yebo baba. kunalo yedwa owenza sengathi ukuthuthela indaba oyinyoka kakhulu Yebo. uyangizwa Yeah. someone who's trying to be closer to you just be careful Yebo. abantu abayi3 Yebo. bazoxoshwa emsebenzini Yebo. because bathinta umuntu ongathintwa ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphethe njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga ukuthi manje ngusisi manje halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sisibonana omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile Yangena imali engango 5,000 ngiyabonga kakhulu komprofeti halala mpumelelo halala abafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatha emathuneni ngiyakulanda manje iqiniso lempilo iyambopha umuntu impilo imbophe enganyakazi lutho zonke izinto zakhe zihlangane azaqaqwe ukuze kulunge mbukeli wami kunabantu mbukeli wami abavala idlozi kade kunentwaso ethize ekhaya bafundisa idlozi umkhubo omubi ukuthi izinto ziyavalwa la ekhaya nalo ke mbukeli wami seliyabavala abanye bakholwa babengazi ngempela baye esontweni bafike balithuka idlozi bathi amadimoni sebeyazama akukho lutho okulungayo mbukeli wami yibona abavala idlozi iqala abanye yathi ingane ina 5 years yehlelwa intwaso kanti iyalungiselelwa ukuthi mayisina 30 leli khehle livuswa kuyona elintwaso likwazi kuyisiza akuyena wonke umuntu othwasa ngoba azoba isangoma elapha abantu kukhona umuntu othwasa kanti kuvuswa impande ekhaya kube nomuntu othwasayo kanti kuvuswa umcebo wasekhaya angazi ukuthi yini le enayivala mbukeli wami ngithema niqeda ukuyivala nedlozi lase liyavaleka mbukeli wami aniphindanga nasizakala phela iqiniso lempilo into zethu zisegazini lamathonga akithi lisegazini wabantu bakithi abangasekho mbukeli wami okuyibona esavela kubona ngesikhathi sivela kubona khona babe siphathise khona kodwa ngoba udedengu bempilo asisakwazi ukwemukela lokho mbukeli wami lalela ke mbukeli wami uma ngikhuluma kanje ngizokuthulela impande entsha ceke abaqaqi mbukeli wami njoba wazi ngidabula amazwe ngahamba ngiyokhuleka ngiye emazweni aphesheya ngabuya mbukeli wami ngahlanganisa lempande ngayitesta ngiyabona ukuthi iyasebenza mbukeli wami izokugilela imanga lalela ke mbukeli wami lempande yabaqaqi ngizoqaqa umuntu oboshwe idlozi ngizoqaqa umuntu owaboshwa ngamagama ngizoqaqa umuntu oboshwe ngomuthi ikhubalo mbukeli wami ngizomnika abaqaqi ngihlanganisile mbukeli wami ngithakile ngifuna usizakale kulonyaka lalela ngiyabheja lonyaka
unyaka wakho wokuphumelela. Nazi indawo la ngiqala khona ngabaqaqi. Abantu bokuqala abanenhlanhla abase Kempton Park Civic Center eGoli mbukeli wami lapha eGruleni. Kuyobe mbukeli wami kumhla ka7 kuFebruary mbukeli wami. Uphatha umnikelo ka250 nje kuphela mbukeli wami. Ngizokunikeza impande yakho abaqaqi. Kuqaqeka izinto zakho ufane nabantu bonke. Siyoqala ekseni ngo10 kanti ngo8 i1-on-1 iyaqala mbukeli wami. Ungakhohlwa umhla ka7 kuFebruary kuyobe kuumgqibelo abaqaqi ozozobathatha ngunika bona mbukeli wami. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i1-on-1 yakho mbukelo wami. Awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Kunabantu mbukeli wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela. Ungamnikeza into esebenza komunye umuntu, umnikeza into yezitha izafika isebenza, umnikeza into yabathakathi iyasebenza. Kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela. Useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi, ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela. Ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena. Ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafika iyasebenza. Kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena. Kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondezwa idlozi elimnyama. Lele limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuwumuthi wokukhanyisa izinto. Mbukeli wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukeli wami. Kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukeli wami. Ibutho maliphuma esibayeni liyempini kufanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona. Kunabantu abacatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukeli wami. Ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukeli wami. Kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba yizona eziphethe umuzi mbukeli wami. Usabathe uyazama ufuna usizo akalithola usizo. Uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala beze bedlale ngayo bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu. Ithi ngutshela akekho umuntu ongahloleleki. Isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili. Lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela vale kube mnyama avale ngesithelo ingabe kusavela lutho mbukeli wami. Akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo. Abanye baphethwe yileli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya. Ukudla akuhlali imali ayihlali emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani. Into ayiqalayo ayipheli kalula mbukeli wami. Udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa. Lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala. Akwenzeki mbukeli wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya. Kukhona into errong la mbukeli wami. Abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukeli wami. Kwenze njani? Kunalento emnyama la ekhaya. Ngicela ukugeza mbukeli wami. La nginenhlelo ezahlukene. Nginabantu abazohlehlela idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukeli wami umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama liza makukubi kuphela. Uma kukuhle alisondeli. Mawuzazi ukuthi unalezo inkingi ngicela ungamoshi isikhathi sami. Ngicela uvele ushayele nansi inombolo. Inombolo lembukeli wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo. Eyabantu bomdliwa mbukeli wami. Eyabantu bedlozi elimnyama abazodingisela idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukeli wami. Nansi inombolo 067 287 04
Cela ushayele le nombolo ubhukhe appointment yakho uzuzosizwa. Lalela ke mbukelo wami, ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona, ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi, kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga embukelo wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke.